uJesu Kristu inkosi bamtsibande. Ngiyabingelela kuwe baba. Baba, uNkulunkulu wakho uyaphila. uNkulunkulu wakho uyaphila, unamandla. Baba, ngisanda kuvuka nelinye iphupho baba. Alingiphathanga neze kahle. Baba, ngiyaphupha la. Ngiphupha ingathi usuku uNkulunkulu wami lokuthi uJesu abuye emhlabeni, lokuhlwithwa kwebandla. Angihlwithwanga mina, bengikubona konke kwenzeka. Ngiyamemeza, Nkosi Jesu ungangishiyi, Nkosi uJesu ungangishiyi, ungangishiyi. Ngasala lenyuka ibandla, ngalibuka ibandla likaNkulunkulu linyuka lihamba noJesu. Ngasala emva kwesikhashana kwehla incwadi. Ngathi siyazibheka amagama ethu njengabantwana bebheka amagama uma ngabe kuphuma ama-result wabo ka-matric. Kalibheke lami igama libhaliwe baba. Nkosi yami, ngalowo mzuzu baba ngakhuleka umkhuleko wakho ngakhuleka umkhuleko uRoma 10 okwamukela uJesu. Ngawukhuleka baba, impela namanje ngisathuthumela ukuthi angibhale. Ngakhumbula ukuthi uthe angibhale izono zami ngoba bengizovuma izono baba. Enhlizweni yami ngibe nakho ukukhathala nokudangala ukuthi Nkosi yami, usuku lwami lwaze lwakude, lezi zono zizongivimba ukuthi ngixhumane neNkosi uJesu. Ngigcine ngilibhala usuku, bengingakabhali phansi. Lokhu ubufakazi bokuthi Nkosi yami kufanele umuntu abhale phansi ukuze angavimbeki ngaleliya langa, ukuze akwazi ukungena ezulwini. Nkosi yami, ngiyathuthumela baba, ngiyathuthumela. Ngiyabonga Nkulunkulu wami, ngiyabonga baba ukuthi uNkulunkulu benomusa kimi, wangivezela isimo sami naye, ukuthi ubudlelwane bami naye abuhambi kahle. Ngiyabonga bamtsibande, impela uJesu Kristu inkosi.